Kunamazwi laphana eBhayibhelini engangithi mangwezwa engicasule. Kuthiwa uNkulunkulu wabuza uSamsoni ukuthi yini ayifunayo, akakhethi into eyodwa ayifunayo. Wasethi uSamsoni ucela ukuhlakanipha. Ngendlela enginyanyisa ngayo le nto mangizwa, ngibuza ukuthi lo muntu lona bese ngaze ecela into engenamsebenzi kanje, ingabe ucela ukuceba. Futhi ngiyazi ukuthi lento engangiyicabanga abaningi ababeyicabanga. Kodwa ngibone manje ukuthi ukuhlakanipha kubaleke kangakanani. Mawusuke ucele nje ukuhlakanipha kuNkulunkulu usucele yonke into. Yabona ngibonile mina ukuthi bakhona abantu abangahlakaniphile. Uyazi kunabantu abafana nenkomo nje uthola ukuthi akazi ukuthi unamandla angakanani. Ngibuke nakuma-social network uthola ukuthi umuntu unama-followers enqaba. Kodwa ethe nalama followers lawo emaningi enjalo, ehlule ukucabanga nje ukuthi njengamanje usenamandla ukuthi evule ibhizinisi liphumelele ngoba vele unabalandeli abaningi abazomeseka. Engayicabangi lonto leyo kuze kuqhamuke iy'nkampani zey'moto zize zimqashe ukuthi azimpromothele i-product yabo. Uthola ukuthi uqashiwe uhola ekupheleni kwenyanga. Ekubeni yena ubengavula ibhizinisi enza imali enjengemali, kodwa nalokho akumfikeli. Ake ngikuthiphise nje, uyabona mawusuke unama-followers amaningi, ikakhulukazi ku-TikTok, usuke usunamandla ukuthi wenze noma yiliphi ibhizinisi ofuna ukulenza liphumelele futhi. U-TikTok nje once kahle kahle udumo liyakhokhela. Mawuke waqala wanodumo usungakwazi ukukhanda imali ngalokho. Mawuhluleka futhi ucabanga lokho, khona abantu abazokucabanga lokho bese besebenzisa wena ukwenza ngawo imali.